Inibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV. Sibuyile namhlanje nge-episode entsha shaba bafethu ngicela siqhubeke si-subscribe, si-like, si-share ama-video, si-comment. Bafethu namhlanje ngiphethe umfowethu osemusha. Kulezi insuku nje ngiphethe abafethu abasha kuyintokozo kimi lokho ukuthi abantu abasha be-engage kukhombisa ukuthi inkinga akusizona ezomkhulu ezogogo nabantu asebekhulile kepha nabantu abasebasha nabo bayayithola besey'inkingeni and nabo bayayithola befuna iy'nxazululo zalo mhlaba lo oney'nkinga. Nawe lapha ekhaya unenkinga yakho exakile, nawe unenkinga oyaziyo eyenzeke kwamakhelwane, unenkinga eyaziyo evelela umzaa wakho, nami nginenkinga engiyaziyo yami, nginenkinga engiyaziyo yasekhaya. Kepha noba futhi nakazo sixoxela nansi inkinga yakhe noma inkinga yakubo. Okumnandi ukuthi kule show asixoxe inkinga zasestradini, asixoxe inkinga zamakhelwane, kepha sixoxe inkinga zakhe ngqo umuntu esitshela yena ngokwakhe ngomlomo wakhe nangendlela izinto ezenzakale ngayo empilweni yethu. Bafethu ngeke ngilande kakhulu, sikhumbule izibhethu khona, ilink ikhona, seniyalazi udaba, ngeke ngisaxoxa kakhulu ngalokho. Ngizocela ukuthi sihlale odabeni likamfethu esengilijahe ngamakhulu amalengiso. Mfethu sikubingelele sikwamukele eMakhaya TV. Ngibonge ngibingelele ababukeli ekhaya. Ngiyathokoza nami ngizela ngoba ngizocela usizo. Ngiphukile kakhulu ngokwenzakala empilweni. Ngangokuthi sengifisa angazi ngichaze kanjani ngoba umndeni uyahlukanisa lento le yenzakalayo. Bafu, ngiyacela ningisize. Ngiyacela futhi nabantu abasemakhaya bangisize kakhulu. Ngoba into engibhekene nayo inzima. Nawe lapha ekhaya ngiyazi ukuthi uyobhekana noma ukhona ubhekana nayo lento le. Nginobafu la ngoba mina umagcina ekhaya. Ukhulile kunami ubafo ngoba ekhulile nami ngikhulise uyena. Siyingane ezikhule ndawonye, uye obengifundisa izinto eziningi, angangokuthi yonke into engiyaziyo ngiyifunde ngayo. Sithe sikhula kwafika isigaba la sokuthi kumele athathe khona umakoti, abe nomakoti kuze sizohlonipheka nathi ekhayeni. Kunomuntu ke amcelile ukuthi abe umakoti wakhe. Ngangokuthi umcelile kwagcina sekufika esigabeni sokuthi azohlala phela ekhaya ngoba ufuna ukumenza umakoti. Lo muntu yebo mncane ungangami. Intokazi le angazi bafizofika kanjani lento kuwena. Kepha usisi efika nje eqala eyibeka imicondo yakhe egcekeni lasekhaya, izinto zaqala zashintsha. Ngangokuthi usisi senza nezinto nami engasayigqaji. Angiyigqaji inhlobo, angiyishaya isifuba ngezinto ezenzakalayo. Usisi eqala efika ihlo lakhe, kodwa ngangithi phela into ezodlula ngoba eqala ukungibona. Kepha kwaya ngokuya kwagcine kufinyelela nasekutheni sigcine sesilalana. Bengasiyi inhloso, kepha nami ngifuna ukuphuma kulento. Ngiyacela ningisize. Okay. Ngathi uyasibeka istory and siclear. Kodwa futhi siyadida. Ngicathi nombukeli lapha ekhaya udidekile. Nje bafo ngizokusho mhlambe kusafanele usicacisele ukuthi kwenzeka kanjani kuze kufikelele la entheni nilala khona. Ngoba angiboni ukuthi mina ngingambuka ngelinyiso umkamfowethu. So ngicathi ngiyadideka lapho ukuthi kwenzeka kanjani. Ngiyakuzwa ukuthi uyayinyeza futhi angikujaji nokuthi kwenzakalani. Kepha kuze si attack inkinga siyiqonde ngqo. Kuhle masazi ukuthi yiziphi izinto eziholela ekutheni kuze kugcine kube khona inkinga. Mhlawumbe ungasilandisa ushilo wathi inkinga yaqala ukuthi ebeke umcondo wakhe kini. Yini le yagcina iniholela ekutheni nilale and kwenzakalani? Ngeke usukulale nomkamfowenu kalula kanjalo. Usisi
kunesigameko kade enokuthi asenze. Ubafo okokuqala akahlali egcekeni, umuntu osebenzayo, usebenzela eThekwini. So ekhaya sike sisale nayo umakoti. Umakoti ube nawo ukuthi acela iwashing yami ukuthi ucela ukungiwashela. Ngingenayo kwinkinga ngimnike. Ugcina umakoti eseyingenele endlini ukuthi azoyifunela iwashing. Ugcine eseyithathela ngangokuthi ayibuyise kunobunye ubusuku afika ngabo ethi uzofuna iwashing ngabo 10. Wafike ngaqokile. Like nqunu or Wafike enqunu efake nje iphenti kuphela. Ngangokuthi efake iphenti waqale wami eminyango, wangena wavala umnyango wami. Wangibiza ngegama ngathi mengimbheka wangibheka wayibuka waswabuka mina. Ngase ngamxosha waphuma ngakusasa waphinde wabuya futhi wavitana wangena embedeni ngakusasa. Ngathi ngithi ngiyamkhuza ukuthi ngizomtshela ubafo, wathi uzothi ngimdlwengulile ukuthi ngiyamtshela ubafo. Zaqala lapho wamlala. Wangilala. Angeke ngisho ukuthi ngamlala, wangilala ngoba mina angazi ngachaza kanjani, sagcina silalile engcono ngibe kanjalo. Cha mfethu uyichaze nje ngempela ngoba mawuzothiwa kulala that's rape. Kodwa mawukuba nalalana noma wena ungakubona kuyihlazo elinganani egcineni nalala. Ngifuna ukuthi kungabe ngathi sizomcindezela or as much as wena wekukhombisa ukuthi into ongayifuni kodwa angiboni ukuthi waqinya phela mfethu wathi lifake ngenkani. Ngifuna wazi ukuthi wamlala na. Ngamlala mfethu. Okay. Emva kwalapho ke nalala kwenzakalani emva kwalapho? Kwenzeka oqala kwaya ngokuya ngagcine ngijwayela nami. Sagcina impela sesi-enjoyana ngoba nami ngase nginakho ukumbuza ukuthi uyeza yini. Ekuyikona ukuthi ngiyayenza lento iyangidla ngaphakathi. Iphenduka isilwane mina mengiyenza mengimbona umakoti ngibona ubafu kuyena. Wena noma useyijongo angicathi mhlambe ngamandla lingathatha kodwa futhi noma kuthiwa ukathathi akababazeki. Unabo abantu ohlekisana nabo? Nginaye. Inkinga engibhekene nayo ngoba untokazi umakoti kabafu. Ngisakwazi ngisho ukufaka umuntu wami endlini bafu. Ngoba ukunosuku ayifikile ngalo ezongivakashela lo wami. Untombazane yazaza ngiphakela. Wangitshela ukuthi ukudla abakuphekile kwanele umndeni mina nginganele. Umakoti kaMfowethu loyo. Umakoti kaMfowethu. Ngathi mengibiza kungani ngoba uyazi sibangakanani la ekhaya. Wakhuluma ukuthi abayiphakela ivakashi lo ofikile uzoqeda ukudla. Into angayisho kanjani uyamazi umuntu wami. Okay. Uthe bese kwenzeka nilale nomakoti kaMfowethu sekuyintsakavukela. Ngifisa uku-understanda i-conversation ngoba abantu abathandanayo bayaxoxa akuveli kulalwe kuthulwe kuvukwe ngathi yizilwane. Benixoxana mhlambe le egcina isifaka imizwa ngoba ngicathi nisuke senidayiselena amaphupho nomuntu uma sezokhweleza ngoba lokho kushoyo kuzwakala njengesikhwele ukuthi akasafuni ukukubona wenza izinto. Nithini manixoxa futhi wena uthini ngomfowenu uyambuzani ukuthi ngoba ngenzeka usimsole mhlambe naye masingamlanda sihlale naye la uzothi mina into engenza ukuthi ngenze lento ukuthi umfowenu omdala akangenzi lutho. Asazi ukuthi kwenzakalani yini le ekhipha umakoti ezeze kuwe. Mhlambe singasho sithi Similo kanti nawe unesizathu sakhe kodwa ngifisa ukwazi wena njengomuntu wakini owakwakuzama ukufuna ukwazi ukuthi uxoshwa yini ekamereni lakhe. Usisi into ayikhiphayo kumina ukuthi ubafu uyamsola ukuthi unomuntu eThekwini ngoba engabuyi ekhaya ehlala isikhathi eside eThekwini. So kulokho ikona ukumphushela ukuthi eze kimi
uthi futhi usengithanda kakhulu mina ukuhlula ubafu ekuyiyona nto edala ukuthi ngizocela usizo ukuthi ngathi usethanda mina ukuhlula ubafu kanjani ngicela ningisize ngifuna ukuphuma kule nkiyankiya engibhekene nayo ngoba inkiyankiya umfazi kabafu loyana umthathe ngoba emthanda ebona ikusasa kanti nami nginowami nami ngibona ikusasa kuyena yebo siyeza ukuthi uneyinkinga akabuyele kuyena ayokhuluma naye nami nginowami mangasezwe owami esezwa ngayo yonke lento ngiyoba yini should nami umuza ngeke ngize ngiwakhe ngiyambona wakho ubafo wakho mangezwe ngalento niyoba yini ingangibulala le yansizwa hayi ngicathi ukukhuluma la sigwema zona into eyifika emagameni okubulala kodwa igcineni iqiniso fanele silimele usizo angilazi ngiyacabanga kodwa futhi lokho ngicabanga ngisho ukuthi perfect kodwa fanele si understand mhlambe ngoba ufuna usizo usuzamile nikumtshela lo uthi usafuna inilale bese ngimcelile isikhathi sesisiningi ngoba into angitshela yona yena ukuthi ngaya ngawumtshela ubafu uzothi mina ngimlala ngenkani ngoba kuyimi kuphela umuntu wesilisa okhona la egcekeni ngiyamsabisa okay so mhlambe siMakhaya TV iyiphi indlela ade ungathanda ukuthi senze ngayo ngiyacela ningikhulumele nosisi ubafu singamfaki ngiyacela bafu ningamfaki ubafu ningamfaki ngiyamhlonipha kakhulu ningikhulumele nosisi cha lokho kuzwakala kuclear into emnandi ukuthi ishoyi uwe ukuthi ufuna kwenzakaleni usisi engatholakala yini ngaphandle ngoba phela ngesiye emagcekeni namakhamera since le ndaba kufanele ingaziwa abantu abaningi indlela esingathola ngayo ngoba amakhaya ala uhlala khona kuyafinyelela mhlawumbe simtholele edolobheni or naye afinyelela ngazi singamthola kanjani umuntu ongathola ungakhona kumconvince ukuthi niphume ebaleni noma niyeniphumeni noma imkhuba yenu niyenza ngasihlwa kuphela nje hayi isabantu abaphuma impela ngoba yona imkhuba lethu besiphuma siqale ngaphakathi ngabe sengisho ukuthi sogcina sibanjwa kungcono misiphuma iyona ndlela esingamthola ngayo ukuthi siphume cha mbukele emakhaya ngicathi uyizwena osekusele ukuthi sithole usisi singazi ukuthi kuyoba njani ngoba babukele siyabashutha opart 2 hayi nje ngeke ngizenze ngathi mhlambe ngihlaniphe kakhulu kunzima nje mhlambe abanye baphelela ku5 minutes kusuka ibheng manje le nto igcina esifaka umngozi thizeni sekukhona okufanele belimale kanti le nto le asiyithandi engingakusho ukuthi sizozama ukuthatha inamba kaSisi nokuqhubeka noBafo sibone ukuthi uSisi lo munye asimtholi ngoba lento eyenzakalayo icayi sake saba khona la noSisi la awayelala nendodana kamnyeni wakhe umnyeni wakhe wasekhulile uSisi wayesemncane esho ukuthi umnyeni wakhe khona into angasazenze ekamereni yena usesemusha kepha namhlanje nangi noBafo ngokwakhe umakoti kamfowabo omfake kulesimo kepha egcineni bobabili kufanele kube khona la abayistopa khona yonke lento eyenzakalayo ngoba ayikho right for kumfowabo kodwa sengilindele ukwazi ngosisi ukuthi kungani eze ethatha inqumo zokuthi kube uye ofuna ukulala nomfowabo kadadwa kamkhwenyana wakhe sibonga kakhulu bafethu siMakhaya TV sicela niqhubeke nothando nisikhombisa lona niqhubeke ni like ama video ethu ni subscribe ni share kube mnandi sithembisa ukuthi soloko sinilethela ama video nje nababona ngathi asibaphenduli sizophendula nasibaphendulile bafethu sicela ningajahi sofinyelela khona abantu abanokufonela bebeke usizi labo bebeke isitori sabo kungenzeka usifonele namhlanje ufisa ngathi singeza kusasa kanti mhlambe soza emva kwamaviki amabili ngesimo sokuthi njengoba usifonela mhlambe khona aba-10 ade sebefonile phambi kwakho kodwa isifiso sethu ukuthi sifinyelele kuwo wonke umuntu kodwa kuye kube buhlungu nathi masibona ngathi
mhlampe ubhuti noma usisi asikhoni ukumsiza ngesikhathi yena afisa ukuthi simsize ngaso. Siyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo, kodwa nje sacela ukuthi sivalelise okwanamhlanje. Sobuya futhi ngokulandelayo. Bye bye.